senze njani la sithwebula imali njengoba ubona ngigeza ngemali sithwebula ichemical yemali Sokusuka umsindo omkhulu inyanga udokotela uDlamini ethuthwebula imali. Kube ngalele bengamukele bukele emakhaya kuSimanzonzo ukuthulela khona indaba zaMaskand ehlabahlosile nefika ngesikhathi. Bukele emakhaya ke bantu abaningi bahlukene phakathi emva ukuthi kusabalale ivideo kadokotela uDlamini udokotela umzimba okhalimali. Abantu abaningi basakhumbula ukuthi futhi kusatrend udaba lolu la dokotela uKhethelezi lapha athe khona uthole imali emanzini ngokusho wakhe kushilo ukuthi le mali le ifaka umuntu oseCapetown yena ke waseyithola kulomfula wangangubo. Mbukela emakhaya abantu abaningi ke bayikholwa ngale ndaba. Tekuse njalo ke sekuvela ivideo kadokotela umzimba okhalimali njengoba esho ngempela ukuthi yena unomuthi obiza u2.5 kodwa ngalesa sikhathi benganginika ngo1000 shilo ngempela ukuthi ugeza ngawo lo muthi lo muthi ke othwebula imali uhlale unayo imali ngaso sonke isikhathi. Abantu abaningi bashilo ngempela ukuthi cha abanye abayikholwa lento eshiwo udokotela uDlamini kodwa ngaphandle ukuthi ngande kakhulu nathi ke ivideo lapho khona udokotela umzimba okhalimali echaza ngama product akhe njengoba esho ngempela ukuthi uyageza ngalo muthi mase imali uhlale unayo. Mbole emakhaya ngabe ekhola lento akahlanga ne comment section size umbono wakho. Siyabonga. Udokotela uDlamini umzimba okhalimali ombingelela kuyaphuthuma abafowethu. Angithi yabo ngisebhavini ngiyageza. Yabo yenza so thatha lo muthi kadokotela uDlamini u2005 but ngifuna ngipha ngama 1000 nginiprovele uthi lo muthi esandleni uthi qhu angithi yabo la ngigeza khona sengiyaphela senze njani la sithwebula imali njengoba ubona ngigeza ngemali sithwebula ichemical yemali bese sigeza ngayo noma umuntu econnect noma imali awunayo imali ihlale kuwe 0727746 107 number yami leyo. Ngiyabonga.